Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV. Another episode of Impahla Mntanami, Diaza Clothing. Bafethu, sendumela. Umsebenzi bafethu kade abantu bebuza ukuthi ama-hoodie abuya nini. Sesivele sabuya nanamasweater ke. Akhona ama-hoodie bafethu, wonke ama-sizes akhona, almost wonke ama-colors akhona. Mawufuna nje umsebenzi uzowuthola u-available. Yes. Makepisi akhona bafethu, akusuka ama-sweater kuphela. Akhona nama-hoodie. Veza nje bafo. Akhona nama-hoodie bethu. Hoodie nje nayo. Hoodie nje nalena. So this one is 500 rand, a hoodie, and then this one is 450. Hey maningi. Khona no pink face. Yeah, veza nabo pink bakhona. Amakepisi akhona. Ayikho into engekho. 160 rand. Yini engekho vele? Kuningi. Ama-sweater 160 rand ama-cap. Hey. So guys, yeah, la ngama-event khona sesobonakala mhlawumbe kwezinye indawo sizoyibona iDiaza Clothing izobe khona XY show vele sizodayisa bafethu. Niyazi ke kuyabanda manje and iwinter event izophela kodwa nje cela sithengeni na iDiaza TV ubonakala nje umlandeli weDiaza TV ubonakala ukuthi cha hayi yeah bonakala ngeskipa bonakala ngobuhle bomsebenzi weDiaza TV. Usukhona bafethu umsebenzi siyabonga kakhulu for isupport. Besicela ukuthi abafisa ukuthenga bafethu so afaka ama contact details nizotexta lana nizoyibona escreenini bese ke siyandelivela ngendlela esondelivela ngayo. Na Facebook guys ningakhohlwa because enye information eningi nje isola Facebook. So follow our page on Facebook Diaza TV. Mofika lapha uzothola yonke information inamba nokuthi uthola kanjani izinto. Konke nezithombe kukhona nje kuningi uzokubona. Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Yangijolela Mntanami. Another day, another banger, another hot one. Bafo? Riyadumela. Sinibingelele emakhaya bafethu iDiaza TV, Diaza Brothers, sesibuyile uDr M, Dr V. Yeah, bafethu siyabonga kakhulu for support enisinika yona. Siyabona ukuthi seku 125k subscribers. Sibonge futhi nalama fans lawa ukuthi make every day, each and every episode from last year. Hlezi babuka lapha na premiere episode. UNonhlanhla Joyce. UNonhlanhla Joyce, uEframe, kuba uSphoki. If khona ngibakhohlwe abanye bafethu nizongikhumbuza but engijwayele ukubabona kakhulu uNonhlanhla Joyce. UNonhlanhla Joyce ngicabanga impela ukuthi wazo order nama pepper spray back then, yes. And then kube uSphoki, kuba uEframe. Guys, we appreciate you so much. We love you guys. Siyabonga kakhulu. Nabanye bafethu sicela ukubabona amagama bafethu. Sicela ukunibona. Sizokwazi ukunimemeza. Sizokwazi nesonimemeza nje. KwiDiaza TV and bafethu more than anything futhi okunye evusi nje quickly before sisingene odabeni. Guys, ngiyabona ukuthi lento le ye-GBV yanda kakhulu. Abantu besimame bayabulawa kakhulu. Guys, gentlemen, can we please stop? Ngiyacela ngiyazi ukuthi akusithina sonke but guys ngampela akwesiyekeni lento le. Sesaba nokuba nezingane manje ngoba uzothi uyazalizana ngane intombazane kodwa uyazi ukuthi izokhula ikhule bephinde bekidnap or beyibulale. Can our government do something, guys? Can we do something about this thing? If bakhona bane power, guys, let's do something. Let's do better. If okwangampela mfethu ngeke ukuthi ubulale umuntu wesimama umfake ngaphansi kombhede uthi kwenziwe njani? Uthi yini? Kwenziwe njani? Awucabanga usisi wakho, awunayo yini usisi wena? Awunayo umza waphuma apho wena? Wazalo ubani? If ukwazi ukwenza into kanje komunye umuntu wesimama, ubani wakuzala? Ngoba wazalo umuntu wesimama. Awunazo ningane. Awunazo ingane wena. Awunayo intombazane nawe. Yini bafethu? Hawu kanjani? Noma kuthiwa sasikhala ngeslavery ukuthi kudala kwakhona into ekuthiwa ngesikhathi bethunjwa abantu abamnyama beyiswele ko-America beyiswe ko-UK kuphi Black Friday but manje siyenziwa yithi abantu bamnyama bala eAfrica. Thathe ungane yamakhelwane uyithathe uyidayisa ifake emontweni. Yenziwa yithi black on black. Yenziwelani lento? Black on black. Cabanga black on black. Angikhumbula ukubonakala umlungu ethatha umuntu omnyama emfaka emontweni. It's always us. Siyathunywa thina sithatha imonto zethu samsoganga ngazo sintshontshe izingane. Wena umnyama unjalo. Kodwa sasikhala kuthiwa hey i-racist sasithathwa kudala ngabasiboshwa ngamaketako but you guys are still doing it till today. Kahle freedom ayikabikho. Kahle freedom ayikho. Nomthetho ngathi ungaqina man. Umthetho ngathi ungaqina. South Africa umthetho wakhona uweak.
weak. Umkhwanazi ngathi bangamklona. Yini uklona lokho ukuthi nebemningi. Bemklona umkhwanazi. Weak umthetho wala Mzansi. Engabe sedebheli kuphela bese KZN kuphela. Ebele yonke indawo because ngathi uyasebenza lo mfulo. Uyasebenza lo bhuti. Bafo? Uyasebenza. Mfethu uyazi lo mjidi uyadingakala futhi ngathi bengamenza angazi mfethu ini because honestly speaking iSouth Africa ilokhu ishona phansi kancane ishona phansi. Thina sidume nje ngento ucabanga sidume emhlabeni wonke ujikelele sinzima ngekidnapping. GBV so number 1 I think if I'm not mistaken iSouth Africa. Raping. Awanqanyulwa ngani abantu lawo. Nqanyulwa intadliswe lona. Thathu lifakwele namaballs one by one emlonyeni. Ukuthathe umuntu mase kune proof ukuthi uyenzile lento le nqanyulwa amafaka emlonyeni wakhe or abulawa. Belinqamule bolile kojuduke noThababa bewadle lethanjala bethi xoxo elidoze lapha elibambe ebhodweni sipha lo likhipha ulubuke lidla lapha ku TikTok bokuthi akekho sekemsize bethi zonke focus beyithimisele leceleni ngumama guys honestly speaking we are tired bafethu kodwa ke okuningi nani ama-pepper spray asekhona ama-taser asekhona sikhuluma nani bantu besifazane sikhuluma nani bantu besilisa ngakwazi ukuyilwela ama-taser ama-pepper spray kukhona bafethu at least thola khona ke ube nakho esikhwameni asibiza abafethu usize ngibona indoda yerasta lapha umfoka bani lo bafethu ozani madoda ngase ngiqhele kakhulu zikude lezi insizwa baseyilangeni shese impilo ayikho kahle akuba ngebhatha ngebhala ngibekelangeni niyaphila bafethu hamba kanjani siyaphila hamba kahle matsheta siyaphila sabyo good bafo kahle uphe ekhaya mfethu ngiyabona hayi mana ngapha dog sempumalanga ekhaya sempumalanga yebo okay umzulu hayi ngumzulu eMpumalanga khona namazulu ngicela usondele mfethu angazi yazi but ke ngiyacabanga ukuthi wena vusi since siphila South Africa nje eMpumalanga khona amaswati enqamine eKZN akhona amaswati akhona amakhaladi akhona ama-Indian I think naseMpumalanga same no ngibuza ngokuthi ngiyazi ukuthi wasuka lana uyosebenza kuphi mhlawumbe usukela usebenza sengibuza nje ukuthi lapha indawo mhlawumbe kusonje la amazulu eMpumalanga mhlawumbe njengamaXhosa ekhona kuphi ePietermaritzburg yes laseMpumalanga phela eMpumalanga azuthi amavenda amapedi kuhlangene vele kumixele kumixele akukho ukuthi mhlambe kunamazulu la kunani kumixele nje imizi nje mawuphuma ukhuluma wena uthi empemu lomunye kuklariklari yabo bavele ubona ukuthi yabo izobela ngicacisela ukuthi awuyazi language yabo wena ngale hayi awuyazi ubezwa kanjani nomakhelwane bakho abo makhelwane so lawa magama lawo nje amancane ngicela usondele kabe ungasabi ukusondela isiZulu nje ukukhulumisana lamagama lula ela waqinile hayi isiZulu esiqinile ngoba vele lesesethu ngale eMpumalanga isiZulu asiqina ngalendlela yangale bonquthu okay lesesilight nyana lesesilight nje singakhonze nolozulu wamanje okay ngiyakuzwa igama uthobani mfethu uthobani igama okay my brother awes brother umfoka bani rasta leli umele ucabashe nah bro no man me I grew up in Soweto yo dog yeah sure yeah my name is Michael yeah sure Mike okay I'm a rapper nyana for me uzo rapper na Mike actually I'm not a rapper you feel me these people don't understand I'm a songwriter I don't freestyle I don't I'm do sure sci-fi I'm sure ulandelwe MT kwi-Shandis leze kurap la eMzansi yeah ngiyakubona nendlela nje okhuluma ngayo but I don't listen to SA rappers though I don't listen to SA rappers it's fine so uyacula vele ngiyacula my brother and I produce hip hop music okay hip hop music bakubiza ngobani tholakala ngobani mhlawumbe Young Mike yes i-mic leyo okhuluma vele no i-mic like ngathi night okay you feel me just move the N and the T replace the N with the M and then replace the T with the K indlela otholakala ngayo leyo mati babekubheka yes sir mase nje ngifuna ukucula ngishoda ngoproducer ngiyakuthola yes usho ukuthi ungangishayela i-hit yes sir ingahlukanisa unyaka yes sir helele I get good promoters yeah no ayizobathola phela ngisho ukuthi bakhona ababukayo ini so yeah manje utholakala kuphi mhlawumbe ukuthi khona obukayo before nje singena udabini ezengalo ke utholakala kuphi makuhlaphe khona obukayo mhlawumbe upromoter or something Instagram Facebook utholakala uzokuthola kanjani uzosearch abantu mhlawumbe ku TikTok I search Young Mike
the way ngugaye ngayo nespelling ne. Nanga umuntu omtshalayo lapha utshela mina. Oh, guys, like young Mike, guys, you just move the N, replace it with the M, move the T, replace it with the K. That's young Mike. Uproducer. Yes, I'm a hip hop producer and songwriter. Unase studio. Yeah. Kodwa khona usebenzela kuzo. Yes. Yeah, because abantu abaningi nokuthola ukuthi nabantu lapha abakwazi ukucula, abakwazi ukwenza in kodwa manje akanaso studio akazosithola up in abantu kanjalo. Mhlawumbe sengadibana in abantu kanjalo. Yes. Bafethu. Yeah. Kwenze njani? Sike singena odabeni. Sinenkinga. Kahle ngani ukuthi yimi enginenkinga la. Umuntu engizwana naye uThamika la. Hayi, asiphathani kahle. Ngiphathani kahle noThamika. Asiphathani kahle. Nina how long nindawo noThamika? 5 years. 5 years. 5 years. Lokungaphathani kahle kuqale sekukuphi nendawo kulo 5 years. Nakhona ubona nje ukuthi hayi ngathi sekuyateka. La ngabo November. Sisondela November nje Last year. Last year ngabo November. Qale lapho nje nami ngase ngibona ukuthi hayi. Mangibuya emsebenzini nje uthi hayi. Phathani kahle. So wena umuntu ongapha eGoli uzotohoza. Hayi ngizotohoza impela. Na inkabi yamihleka kancane ngale ngaphesheya. My brother, nami ngifind out ukuthi lo muntu hayi mfethu. So wena ubizwe ubafu ukuthintile. Bakutshela ngentombi yakho. uThamika. uThamika. Mike, young Mike, my brother. Ngisho igama lentombi. Oh yeah, Thamika, yeah. It's Thamika. Wena uyoung Mike noThamika. Nihlangane kanjani ngoba ngiyibona ngathi ino connection nyana lento kayoung Mike noThamika. Isihlanganela le strip club nyana so yabo Thamika beka nakho uyayizwa yeah bengivane uncle lami for me yeah wena uvane uncle lakho uya ku strip club yeah hayibo ungihlangana kuphi noThamika sihlangane e strip club hayibo emnyango phakathi inside beku-event uyaphinda futhi beku-event yeah so beku-event naye yeah obvious lapha kunama-rephanyana nalezi eziblowers ama-forex trade yabo manje ngihlangane noThamika nama-uncle lami athi ngisibambele kancane uncle yazi ngithola ukuhlukumezeka enhlizweni yami uthi uhlangane noThamaki uthi beku-event cabanga lo mntwana lona uhlezi esendlini akafuni ukuhamba nje ukuthi yena umuntu ostable ohlezi ekhona endlini so yamangala manje masele nqola ngitshela kanje kunama ngivele ngiyishaye nje no khuleka ngakwenzi lokho so uThamika shuthi ubekutshela amanga wena bengitshela amanga uzenza umuntu oneqiniso kumina lento leyo ayingiphathi kahle my brother ukuphathe kanjani ukuze ukuthi okay uThamika lo ohlangana naye ku-strip club wara ini kanjani unomuntu mayekutshela uba futhi intombi yakhe ukuphathe kanjani lokho mina khotman ukringivaka mina lave ngizibambela nje yabo I have many bitches anyway so mfana uyangeyisa lo mfana wazokhuluma nje anye ngizomlwela ngithi uyamkhalela yabona 5 years mfowethu 5 years imphethe lo mntwana wena nje mfowethu umthathe ezimamba nangabheka no yini lezinto mfethu ufaka ama-camera mfowethu angithi ngifuna abantu bakubona ufuna abantu bakubona ukuthi wena uhamba udla abafazi bebantu uma lo mntwana bese ngiplanile ukuthi ngomlobola lo bese ngiplanile ngoba ngiletha la sina 5 years ngoba ngimletha nje la ngimlethela ukuthi abantu bambone ukuthi babheke le ngqole le ayinalo iqiniso yiphi inqole engenalo iqiniso futhi inqole ayinalo iqiniso umuntu ongenalo iqiniso umuntu wakho angifuni angifuni nje ublame umjida la umblame ngento engekho umjida wahlangana nentombi yakho kuphi e-strip club and then wayishela yathi yamthanda wathi nayo uyayithanda that's it kodwa phela indlela esesho ngayo ukuthi nje bezibambela nje phela umngami futhi lona kumenzela yonke into mfowethu ngiyavuka ngemsebenzini ngenza yonke njengamanje wena bese mawubhekile awusiboni isidingo sokuthi lo mjida lo useqede lo mjida lo useqede ukutshela into enzo lo muntu ozumngakho ke nanokuthi wamtholaphi so lokho ngeke nje umbonga umjida ngalokho mhlawumbe ukuthi hawo cha ngisho ukuthi mbonga sengiyasho nje ngoba ulwa nje wena kodwa uthola indaba zokuthi wamthola la kwenziwa khona kanje kodwa phela mfethu asike nje yesibo ngike ngibuze wena nje kuthiwa nguwe nje okulesimo nje nguzo ukuthi wena ungenza kanjani ngavele ngithi ngiyabonga mfethu hawo wamthola usihlaphi hayi cha isifebe lesi thank you utankani manje yazini mfethu ukhuluma into engapheli yazi la the only person ozokhona ukuzi explainela
ulos uTamiki. hayi kona ngabuye But then okay yes kunjalo. Yeah, my brother ngithanda imibuzo mina nginayo imbalo. My brother wena my sister njengoba so okay utholile ukuthi nami ngisanana naye nawe wamthola ku strip club kanjalo kanjalo. Njengamanje i-decision yakho ithini uzofuna ukuhamba lana umdampile like awusenendaba naye or mhlawumbe because as you said you have many beaches. Awusenendaba naye uzomdampa or mhlawumbe mayekuthi uJeni uyakuthanda ucela uqhubeka nawe uchazwa ye-dread lakho or uchazwa ye-rap yakho or uchazwa ama-event enohamba uzoqhubeka. My brother, if she follows me, I love all my bitches. So if she follows me, I go with her. If she goes with this guy, and we can live with his So kahle wena kuwe noma yini? Noma yini because ngiyamtshela ukuthi mina lo mntana bengimuthatha as like extra like boma like sneaky link boma wabona all on ele during the week yabona. Yeah, otherwise una kulama beaches kulawo unayo intombi onayo serious. Yes, angazi uzothini sekangletha la. Do you think angazi uzothini? Wait, do you think ifele into yenza kulo ntombi leyo oyithandayo ngoba unama slinky link la unawo? It's not fair. Bengafuna cha. Enhle kuba fit lento enithuna ka fit. Ngizofaka emakemereni no. Okay, ngicela ukubuza manje wena ngoba ubuhlangana naye nike na ukwambuza ukuthi unaye yini umuntu okwaba yinto nje phuthumayo. Sure, athi usingile e strip club kusho ukuthi igama lami usingile phela. E strip club igama lami usingile phela ngoba phela mina ngazi ukuthi nje hayi umfazi ostable ohleli endlini yangiphekela. Okay, wena zange wakutshela yena ngami ukuthi une sneaky link. Hayi okay Thobani mfethu okay usuyazi ukuthi umuntu wakho lo oyitshela ukuthi umfazi wakho uyamthanda ufuna ukumlobola wara zonke lezi zinto oyibalayo usuyazi ukuthi kwenzakalani uyazi ukuthi ubafo wamtholaphi usuyazi ukuthi uyafeba nasendaweni namthola kuyo baningi abafana baba lapha ya so angeke wazi mhlawumbe yena kuphela ubafo basekhona nabanye so isinqumo sakho wena njengamanje ukwazi ukuthi ufonele uDiyaza ophinde ufonele ubafo lo ukuthi siyohlangana kanje wayenza iplan ukuthi umamazi ephume ezifina kwi date isinqumo sakho egcineni sizothini ufuna ukumdampa umamazi or ufuna mhlawumbe ayechuzele or wena vele ususithathile isinqumo njengendoda kuzokwenzana negcine mahlukana la. Hayi into engiyibonayo bhuti wami la ukuthi lo mama lo akabuya azositshela kahle la ukuthi kahle hle kungani esibhanqa ungani ayenza lento leyo sibona uzokhetha abantu kumele akhethe sibona uzokhetha abantu mana mfethu wena yazi ukuthi kubusa yona nje kubuza njengendoda uma ngathiwa umama ukhetha wena uzovuma? Phela ngingavuma phela sesihlala isikhathi eside naye. Emzwile ukuthi bahlangana kuphi? Ngimzwile kodwa mhlawumbe lo sengahambe kulungiseke. Unethemba yamthanda? Hayi nginethemba kahle ngiyamthanda yabona ngiyamthanda. Mhlawumbe sengalungiseke. Asimfonele ke. Ubani wezokhuluma naye? Okay. Number iyo le? Iyona le. Sure. Yeah iyona impela le. Iyona. Ngimfonela sizo. Umtshele ukuthi uwe relax bafunga ba ngomsendo lapho ngakhuluma umtshele ukuthi la ngase inde isonto inde ihhola umtshele ukuthi la kodwa ngikhola yo hey sangijwayela lo mntwana hello babe njani? Hello babe, right? Alright babe, ukhuluma noThobani la babe. Ngifonela ngaye. Hayi babe, khulileka babe ngaloko babe. Yazi ngifonela nje ngila khona umfowethu engidibane naye ngacela ngifoniswe yabona ngoba ngifuna wena isimo saphuthuma. Okay, kwenze njani? Yeah my babe, ngicela ukuthi ufike la ngase hall lana ngilindile babe. Okay. Yeah, uzokhona ngithi? Yeah. Okay, ngicela uvele babe. Okay babe, ngiyeza manje. Alright, sharp. Sure. Kanti uvano lo mntwana usendlini wena kanti hayi lokhu uba nekhe wena uyangidlela wena ngifuna ukucaba lamalanga lawa amanye lawa makaloka angekho uzibuza ukuthi uvawe makakutshela ukuthi uvawe ya wena lo mntwana mengekho mina lo mntwana mina mangekho usho lo mntwana usuke eze kuwo ngoba mina ngiyavuka ngemsebenzini emini ntambama mangishayisa emsebenzini ngendlini ngimfica ukhona sho ukuthi lezi dladla ngibiza kuyo idladla lakho ngijwayela nini
Hayi ngijwayele. Endlini yami, emzini wami. Wona no. Hayi uqashile noma indleko hayi indlu yami bro. Esehands. Hayi mina mngona wami. Esehands. Okay, you know what? Mina nawe sihamba socasha mfethu. uqasha naye baba Yabo. Sihamba socasha ukuze mekufika lo girl lo bekwazi ukuthi bengakuboni. Okay. so bafo usho ukuthi njengamanje na person njenge out ngiyabuza yabo man to man ngiyabuza ukuthi usho ukuthi ugirl mangathiwa uthi vele uchoose wena after iitoro izwile la ubafa echaza ukuthi wamthola kanjani in yabo lento leyo ayikuvuli mhlawumbe amanye ama page ukuthi hey umama uphila yiphi impilo eish wena mawusomsebenzini umama akekho kodwa mabuya emsebenzini mama ukhona futhi eish uyabona ukuthi kunento kunegame lapho ushawa ngegame kahle hle wena uhambela phambili nezinto ongayiboni so ingakho ngibuza ukuthi mayethi uchoose wena uzovuma yini eish yabonga ukubona kwami bhuti le mama leli mali ngishuzile yabona kukhona lokho ukuthi imali ngiyamthanda yabona ngiyamthanda sesihlala isikhathi eside mina naye yabona kodwa lokho bafe sengikhomise khona kuyangivula umqondo ukuthi eish mhlambe mangathiwa ngimnikele ithuba mhlambe sengenzeka abe namaphutha amaningi yabona gcine manje nami ke sengiba nezinkinga ke into kanjalo kanje yiyo into engicabangayo okay ngona ngimama nguyelo zana okay khuluma nje naye kahle umhage nibingelelane nibe right hello baby ngiyaphila manje ama-camera uzinjani sorry sawubona hello buti ngiyaphila njani ngikhona igama lami nguvusi okay uya kwi-Dwaza TV nje ubona nje ngi-Dwaza TV nginje nango umjito osithusayo uChris okay yes so into esiyenzayo ama vlog or maybe ngathi ama interview about abantu abathandanayo so ubafo la besitshelile ukuthi nizohlangana namhlanje so kwaba yichance yethu ukuthi sifike sizo interview kancane because uyasho ukuthi nina 5 years ndawonye and uyakuthanda and manje phela unovalo lokuthi uyintombazana entomuhle so abanye abafana showcase vele bayakushela in yabo kuthiwani left and right and center yes bayakushela angizi so manje ufuna ukwazi ukuthi mhlawumbe kwenzeke udidiseke uthi usoqoma mhlawumbe yabo lawo maphutha lawo nje in yabo hayi mhlawumbe ukuthi akakuthembi nethi nje ukwazi yabo into kanjalo but yena uyasho la ukuthi cha nisasegrand niphasane grand but ake aba khona ama flops nyana since last year November nje lokuthi nje hayi ke impela ngathi uyatekateka kodwa ke ufuna ukwazi ukuthi usesendaweni right yini usesendaweni right it's just that manje eish baby nawe wangibhekelisa ngabantu so sorry ngeke senze ngeke ibe yinde sizokhuluma nje manje bese siyahamba yazi baby into yenza ukuthi ngikubize la bengine surprise nje ngiphathele yona yabo okay kumele nje sithi ukuyikhipha show moya njengomuntu wami ongiphatha kahle yabo yeah ungiphelayo nje yilo manje bafana bangena apha surprise ni Nkosi yami le surprise yes akithi yithi sithengile so mara bekuyichosi yakhe yes yena usase right ngiyamthanda vele dala sindawonye siyaphilisana the way usho ngakhona yena usase right yini wabhedu yamshiya hayi hangimshiyi siyakhulumisana okay siyakhulumisana ngicela ume isithando sami ngoba sikhuluma ngothando manje sime sibuke inayi camera yabo ngoba sikhuluma ngothando siyakhulumisana okay kunokubheda lokho kodwa siyakhuluma silungisa izinto okay no angifuni ukunithathela isikhathi esiningi bekuyilokho nje ukwazi ukuthi sinathandana yini kumnandi yini ni happy yini so kune surprise siniphathele i-surprise bese chazini i-surprise kuphathele yona yes but before sikunika leyo surprise like questioning nayo ne yes uma kungathiwa nje ukuthi uyamthanda uma kungathiwa ukuzwa or umbambile ukuthi uyafeba umbambe kufebela or uzwa ukuthi uyakufebela uzwa ngabangani bakho ungamxolela yini if ngimbambe so nqopha yes kuzothatha isikhathi kodwa ngisazosicabanga kodwa ngaleso sikhathi umbambile ningama bese mhlawumbe uyasicabanga ngingakwata yes ngazi ubuhlungu kodwa angazi ngingafila kanjani kahle kahle because akazi yayenzele into leyo ngabe ngisho nje yazi akazenze mangathiwa ngamxolela noma cha ngoba dala sisonke ngingakwazi umxolela if singabonisana ukuthi inkinga iyenziwe yini ukuthi kuze kufike kanjalo okay no ngiyabonga bengifuna ukuzwa lokho my brother yebo yamuzwa ngiyamuzwa okay uma ngathiwa kufeba wena u expect ukuthi yena axolele yini mhlawumbe uma ubambe wena you
Angeke ngithi ngi-expect ukuthi angixolele ne kodwa ngizoxolisa uzoxolisa but ngeke expect ngithi ngiya-expect cause kuzoya ngaye okay manje ngicela ukubuza-ke mina baby angithi wena uthi makufike mina uzokwata kukhona uzokwata isikhathi esingakanani hey ngeke ngisho ngoba ngazi ngizozwa ubuhlungu kodwa mina makuthiwa mhlambe kwenzeka ezinye izinto wena kumele kodwa ukwazi ukuthi uxolise ngizoxolisa of course ngiyazi ukuthi uzokwata ne omunye like sengabantu umuntu ama feelings mawathi siyakwata vele yakuthi manje wena kungani pho uthi wena uzokwata ngizozwa ubuhlungu ukukwata kwami ukuzwa ubuhlungu hayi ukuthi like ngizokwata ngivele ngikulahle iphelele lapho of course izokhuluma ngizozwa ubuhlungu ngikhale okay no it's fine yabona lezi ndaba enikhulumayo indaba zabantu ababili abathandanayo mina ngene kuzo yabo seningizwisa nje into engingamele ngihlangana nayo so ngicela mina ulethe surprise nibone surprise yenu ngihambe nginishiye ngiqhubeke nosuku lweni hayi surprise ngiqhubeke nosuku lweni ngicela mama uma ubhekele ne uzofuna ukumvala amehlo bafo noma okay futhi uzowenza ezinto no bengimbambe angifuni okay umbambe kahle ke nangekhala ngeyinwele ne ungamcindezeli kakhulu ebusweni hayi imali yami le oh yeah bafo hey imali yakho ayiwanda kunami ngiyayithanda hairstyle yakho ngiyabonga ngathi labaculo bapheshe yona Kimi nacho bani hayi bafo qhela lapho qhela umuntu wami lo okay hey madoda emhlabeni ayiwanda kunani la yamaze okay before umvule first ngiyaqoze ukudla isikhathi kancane ubuyaphi emakhaya ngibuye Kimberley oh bengizokubuza bengihlapha bekheze semezokubuza ukuthi yasazi istory sika Gcabashe lo wayezenza umgqumeni angisazi bengizokutshela ukuthi sinogcabashe manje kuyafana nomanje ngathi kuyathusa nje lo wini uyamazi ngicaba uma Gcabashe isonto ngathi kuyathusa nje hayi thusi nje ngizokubhalana ka utrain okay yes bese uyabafo uzomdedela mhlawumbe wena bafo ngifuna ube wena uthi surprise uzoba yimini impela ngoba yimi ngilethile lo mngabala nje baba okay 3 2 1 surprise ngavula amehlo ngavula amehlo kula behlo sobebuka ngapha ngavula amehlo surprise mawuhle kanti wow amazing ngathi uzothi amazing wayihle wow ubona umuntu amazi sekushode sichazele ukuthi umazi kanjani kuyacaca yamazi manje baby surprise ubani surprise ubani lo yo akho hello ubani lo baby ish baby ubani lo ish angazi ngachaza kanjani Buwane before uchaza ngicela umelade uzokamusa buwane melana bafo ubani khona uzokwazi ubaqalaza kahle yo god kanti wenenza so vele ufuna kuze no God senza ubulungisa ubani lo baby okay yo baby angazi ukuthi ngachaza ngithukile ukuthi ngiyahleka ukuthi ungangilethela i-surprise yo surprise nje enhle le umbuzo samile ubani ubuzo nje ukuthi ubani lo Cabanisa amajita Cabanisa amajita okay umngani wami umngani yeah senesikhathi esinganani umngani wakho mhlambe ma 5-6 months lapho utheba umngani omfaki utheba fone nesikhathi kanani umazi Yeah akucavi maka somewhere 5-6 months lapho but maybe more serious baby yo manje jwale letsebana jwang jwale abo ngicabangisalele that's not important my sister nawanchayela karema nawanchayela karema mara wa pula the time shela ne o itse ko nna o mpuditse ke na le motho ne ka ke it's complicated wa hopola mara zankare ya zankare he it's complicated baby kuyo yonke into engikwenzela yona ngoba kanje umancane ngalokho ukuthi kuyo yonke into engikwenzela yona asizelanga lokho thina la mfethu sizele into eyi-1 ukuthi my sister achaze ukuthi kwenzakalani my sister my brother is here what is happening thina sichazele ini side ngathi lapha lamasinga ufuna okay iriki confess he confess maybe sifunayo iriki confess what's about kupose mamela motho ke motho aka ne ana le ma 5 years re jola na lene ne re dula kaofela ne mara nako ena le na re kopana ene le nako e leng hore like
ana sinana kwaga like na phela le mosebetsing o tla late o tla kgathetse ne ke sinana kwa high so na go kopana le wena like o no le kind monna like o no mamela o khona go ba le nako ya ka o khona go utlwa gore ke tshongwa ke eng so ke yone nthe entseng gore go keep mo life ya ka wa nnete modimo ne and then baby so on throw away a ke re ke o throw away ka confess ke be di bitsa ka fatshe ne baby ubeke imbeza phansi yeah baby ngicela ngiyaculisa kuqala the time ngihlangana no guy ne uyangichaza ube ushaya ngesipedi ngapha ushaya ngesizulu ngapha uyayazi multilingual baby ne yakhumbula the time baqeda ukupromote emsebenzini yakhumbula benginokungikhala ngithi mara baby awunasikhathi sami uhlezi ungekho endlini into enjalo yakhumbula nje kodwa nthi waba into encane kumele silungise endlini leyo kodwa ngizamile baby manje uzama ngokuthi uyofuna umunye umuntu hayi kabi hayi ukuthi bengifuna umunye umuntu baby ungenasikhathi sami ne mawubuye emsebenzini yes ungenzela yonke into ngahle lokho ngiyajabulela ngiyabonga ni kodwa baby awunaso isikhathi sami ugcine nini nje ukuthi spende nje 5 minutes nami ukhulume nami ungibuze ukuthi ngiyayina na baby brother ngane mfowethu ngikhulume naye ugcine nini baby hlezi spend isikhathi nawe isikhathi sispenda silele mawuvuka ekseni uvuka emsebenzini athi ngiyasebenza usho kahle so isikhathi mina spenda kwinkonzo kuphela embedeni kuphela nakho benilala bekuba emsebenzini uthola ngipheka mangithola samabhodo ngiyapheka mangiceda ukupheka ake ngumbuzo itomato style bathi manje ngizothe kuye emsebenzini nje begibela bathi ngiphoxile baby mina ngikwazi uhlele endlini ungiphekela ungenzela yonke into kanti uyajama ngiyithanda leyo ungenzela yonke into wena mara so did you know ukuthi lo guy lo okay wait ngicela ukubuza kuqala since uthi lo ubeka isikhathi bese emsebenzini kuyukhathele so leso sikhathi usebenzisa ngapha ngithi not ukuthi mhlawumbe ungasamthandi akusikho ukuthi abengasamthandi bengilongi okay but then shuthi wena lento siyenza nalo bunyuza mina kanjani lala nami wangiyuza usuloni akulu oh god ulonely man chance ihla yayichaza wena uchoose ama ulonely baby bengilongi kanjani uhlezi semsebenzini okay ushayisa ngo6 ne mawushayisa ngo6 ufika endlini ngabo 8 mawufika endlini ngabo 8 ufika ukhathele ufika ufuna ukulala ufuna ukudla ulala uyalala ngiyakubuza nje ilanga lakho lami kanjani uyangitshela ukhathele ufuna ukulala ngiya understand ngoba uyasebenza yazi kunganikeke ngikhathala ngilala ngoba mangiyemsebenzini le mali engisuke ngiyenza cause sengihlala nawe isikhathi eside bengifuna ukuhambisela inkomo ekhaya kini angazi ukuthi ngizokwenza kanjani ke manje ngoba phela bese sengikuthemba ukuhleli nami isikhathi eside so manje lento oyenzile ngiphoxile bengayibhekile lento uchoose ama cala ucavu uchoose ama when you have many bitches mos did you say you have a girlfriend okay uchoose ama bafit kimedia ka bafit kimedia ka bafit semedia akasacabana hayibo mpema hayibo semedia uchoose ama mfethu uchoose ama yo the way it hata for now you know why ne wena like kiring wang understand my ikutwa o khona mamela wa tseba ha ke se sharp ha ke le sharp ntse jwale ne ai hambi mara uchoose ama oh yakhona ukumamela yena baby awunasikhathi baby awuniki nesikhathi nokungibuza ukuthi ilanga lakho lebelinjani awungibuzi yimi ngihlezi ngibuza wena ukuthi okay baby ilanga lakho lihambe kanjani okay baby u right like awunasikhathi sami baby sikhona mangibuye emsebenzini anithi usukupheli le 1 hour leyo lokuthi sidle kuphela ayikho enough baby mawu ofile nawe uyahamba uyakini uyangishiya endlini ngihlale ngi1 yikho ahlezi yakhona like mangilong ngibhorekile ngiyamfonela ukuthi okay ngikhona ngoba awunasikhathi sami manje ngenza that's what where's my sister wenzani you are trying to justify Feb. I'm not justifying you are justifying Feb. What you are doing let me okay I want to say something to you nje okuqala nje
because I've been listening to you guys talking. Ngiyanizwa wena uthi ngikwenzela yonke into nawe uthi wena uchoose among wena uthi lona emotional is there lo uyakusebenzela ebuye emsebenzini afuna sex nani he's not emotionally there. So this guy is emotionally there, this one is emotionally unavailable for you, right? That's what you are saying. Yes. Kanjani? Ngisakhuluma ngithi ngisakhuluma ngana mamba ngicela nje ngiphe ithuba. Wazivezela into nokuzenza phambana esendlini. Mokuthi awunankinga. Noma 2 minutes noma 1 minute. Nayi kodwa uyangijwayela. Yeah, siyabuzwa lokho mfowethu. Sikuphiki. Wena my sister into yenza la what we are trying to do now. We are trying to justify ubufebe bakho obenzile kulabo bhuti labo boyi2. Yeah, makahambe na. Bengicelile Andini inkinga yakho na mfowethu. Phansi ngetolo mpembe. Yini kwenze njani? Bana yini lo bavuvuza ubanika nabafana. Told you I love my Hey, bitch. okay, khuluma. Ama beaches la madreds phansi ngetolo mkunzo mpembe. Phansi. Ngizolalela. Ngizokhona ukulalela madoda. Niyakwazi ukulalela? Ukuthi mfowethu Niyakhona ukulalela mina. Uyakhuluma ulokho ekhuluma. Okay. Kanti lo muntu wami lo. Angiyakuzwa. Okay, mawuthi umuntu wakho ngiyaunderstand sakuhlonipha lo. Muke sizwane ngendlela eqondile. Okay, lalela. Yebo. Wena my sister, stop trying to justify ubufebe. Number 1. Into yenzeka kulabo bhuti labo yi2 number wrong nje. Mawuthi lona akanaso isikhathi sakho, then why uthandana naye? Ngoba lento le yenzeke sesihlala sonke. Ngithi mina why uthandana why are you with him? Into yini ebalekile? Ngoba ngiyamthanda. Yini ebalekile ku relationship? Isikhathi noma imali? Zoyi2. Zibaleke zoyi2. Yebo. So why ungakhona ukuhlala naye phansi umtshela ukuthi isikhathi siyaleka kuso. Ngicela sami kulungisa indaba yesikhathi. Ngicela unginike isikhathi sami. Can we try and spend some quality time together? Phela i-quality time ayisho ukuthi ucansi kuphela. You can just easily tell the guy ukuthi the only thing engidingayo manje kuwe konke ukwenza right. Uyasondla, ngiyakubona ngiphatha kahle, konke kumnandi, I'm happy, but now I'm not happy ngesikhathi ongipha sona. Isikhathi onginika sona sincane kakhulu, su prioritize umsebenzi more than me. Vele lezinto zenzeka kuma relationships, but you communicate with those things. Umuntu ngeke ngibhule ukuthi ngeke abhule yena ukuthi isikhathi akakuniki sona. Because then amadoda thina we have this mentality as men ukuthi umuntu wesimame once ngamenzela yonke into, ngamkhombisa ukuthi ngingakuthengela imoto, ngingakuthengela ukudla, ngingakunika imali allowance, it's done. It's not like that. Mase sikhuluma iqiniso, amadoda thina samadoda abantu besimame la eSouth Africa sazi ukuthi ukuze ujabulise umuntu wesimame kumele ube nemali, umnike imali. Uyangibamba? So ngoba esebenza kanzima kangaka naye wenzela ukuthini? Ukuthi ujabule. Ingobani sinalento ukuthini umuntu wesimame ujabuliswa ngani? Ngemali. And then mase uyafika wena uzokhala ngani? Uzokhala ngesikhathi. Uyangibamba? So isi complicate izinto kuphi? Kuyo ukuthi ungithithela kanjani because wena mina ngiyakunika yonke into oyifunayo. So that's when the problem ingiqala lapho. So when as a girlfriend you need to assure this man ukuthi okay babe ngiyakuthanda ngiyabona into yenzayo for our relationship uyasondla nani. Can you then try and give me time? Move off. Let's go for picnics. Let's do this. Let's do 1 2 3. Angifuni uyjustify. Mina ngikhuluma yazi ngikhuluma why ngikhuluma kanje ngifuna ulalela iadvice uyithathe because we're not going to be here the whole day. I want you to take the advice. If you want to respond you respond. Mosukhuluma naye nilungisa into zenu. Mina angikubuzi futhi ngiyakutshela. Uyangibamba but you are more than welcome to respond but angifuni uyidefend. Angidefend. Okay. Lento ikhulumayo iqiniso. Kumele ngikhulume naye. Kodwa ngikhulumile naye many times and every time asikhuluma sigcina sesixabana endlini. Mangamtshela ukuthi baby awunaso isikhathi sami. Baby uvela siyakakwada uthi hawo ngikhathele into enjalo ngiya-understand nami ngiyakhathala ukukhuluma naye. Ngiyakhathala ukuthi hawo mangathi nje ngiyamtshela ukuthi hey baby ngidinga isikhathi sizoxabana manje endlini. Sengigcina sengithula manje. Ayike mngani wami sorry mngani wami umzwe uthi mamtheni uthe mezama ukukhuluma nawe wenzani? Ulwa naye wena. So awuthule mfana. Can you keep quiet? Can you keep quiet? Can you please keep quiet dog? We're not fighting but can you keep quiet? Thank you. My brother na umancane ngemali lokondla wena. Listen wena bakutshelile wena. Bahlala nawe phansi. Shoot inkinga ikuwe nawe ufuna ukulalela. Inkinga nginoyi2 but ke na my sister umuntu ongafuni ukulalela ngeke umuntu umtshele ka u5 ka u10 umdala lo muntu akusingane encane akusingane encane engathi iyakhuliswa kumele ikhuliswe ingqwele le umdala mawubona ukuthi umuntu akakulaleli umshiya phansi
Okay bhuti wami. Mawubona umuntu ukuthi akakulaleli wenzani umshiya phansi. Okay bhuti wami. Ngeke ulokhu uyiphinda kumuntu omdala ozaziyo ukuthi ufunani ngempilo yakhe. Ngoba esebenza nje uyazi ukuthi ufunani ngempilo yakhe. So ngeke ukwazi lokhu ukwazi ukukhuluma into eyodwa ngobani mdala lo muntu unengqondo yacabanga. Uyangibamba? Mfowethu. Yebo bhuti. Ngibize nina nginicela la ukuthi nizongilungisela. Yebo. Yebo phela ningalaleli kaphela kakhulu kuya. Anthi nguye manje umuntu esilungisa. Inkinga thina sithatha uhlangothi. Njengangcwele nje ngoba ngila ngoba lokhu usho ukuthi angeke lokho ephindelele. Njengangcwele mama uma uyindoda omusi kufuneka wazi ukuthi okay musebenza khona la uzokhona khona ukuthi uhlanganise izinto ngisho. Uhlanganise izinto njengelodo ubuye ekhaya lifudumala. What are you trying to say? Lokho kweqa lokho ukuthi uzokweqa ashonele mina lokho ungakwazi. Uthi usisi kade kutshele kukhuza ukuthi lento oyenzayo. Kade kutshele ukuthi ngicela omuphe isikhathi sakhe. So I think ngicela ukuthola isikhathi. Usinyale nako waqicaba uchuza mangi. ngicela ukuyingena lento kancane ne. Ngicela ukuyingena kancane lento bafo Thobani. Yebo. Ngiyakuzwa mina mfowethu yezo. Uyasipana into kumele uyenze le ezindoda ukuthi umfazi wakho ebe right ebe happy ebe nayo imali engihamba ufuna ngaphandle nani. But then ke mawumjida vele impilo yomjida yazi ngabalula. Kumele ubalansise. Ne? Usipane because mongasipani umnika isikhathi ungasipani uzokushiya for ukuthi awunayo imali. Kodwa futhi uma usipana ungamniki isikhathi uzokushiya ukuthi awumniki isikhathi. So kumele ubalansise mfethu. Kumele umfide, kumele usithole isikhathi sakhe uma ubuya emsebenzini noma ukhathele kumele uhambe izinyanga mfethu angazi uma izinyanga kodwa uthole imbiza ompesu ukuthi ukukhathala kuzibeke uyabona futhi uyambona muhle kanjani yambo uzomluza ngenxa yani yesikhathi enqozo ufocus kakhulu emsebenzini and umsebenzi ubalekile nawo ngiyazama ikona kuphe kumele ngikuzameke ke manje zama ngapha ke manje zama ngapha ukuthi mawubuye endlini ungasheshe ulale okay ukhata manghe obatho valele le mona wawo or you leaving me awucophendula le ndoda le you leaving me kade ubuza umbuzo mfethu imali ngasimusiyo cha ungamchazeli ukuthi ngeke umshiyelo laphendula lo usiyamthanda I'm sorry my brother ne angingafuni ukucabanisa ukuthi machita laba ntomazane laba basicabanisa laba ne lezi into lezi nemedium njami ne I'm sorry my brother nami ngiyasola ukuthi bengenzani angithola so wena mfethu ngifuna nokuvaya yini no stress more than welcome my stress kid mara so ungathi ungenzani mara lona nale media hawu musdan manje ubuyaphi kuye mabe benemedia mara lona bafika manje bengazi mina kilona la tsona dilotsitse kaofela ishize nenye ke manje mkhulu uzohamba noma sikhambesi salang wena utobuya uzohamba noma sikhambesi you can decide my brother which is which hawu lenkunzi le okay I have my girlfriend hamba even if you kiss her I don't care hamba mkhulu so ngicela ubuza mina kade yini vele kade uhlanganisa naye lo yebo ngiyazi isikhathi ungasitholi ngapha nani kodwa ke beke umuntu beka nesikhathi soku like beka anendaba ukuthi ngizizwa kanjani mangine stress or ngingikho right bengikwazi kumfonela anginike advice or angikhulise down maybe mina nobaba sicabana endlini ngimtshela ukuthi yazini ngimcela iadvice athi kimi hayi ungawari kuzoba right angiphe ama advice ukuthi okay why ungazama ukuthi wenze so ngiyenze kuhluleke ukuthi like into ebuhlungu ne so izinto kade uzoyilungisa ngapha wait asebuyitshela lo okay hey ubaba bheki umyenzela ama romantic date ne afike emsebenzini makabuye emsebenzini athole ku nice ukhathele lento ngiyenzile asiyenzanga nokuyenza uyabona ukuthi nami iyangikhathaza inhlizweni afike nje endlini okay ufikile siyadla kuphelela lapho uyalala sihlala endlini manje okay mina phela lento engisuke ngiyenza so ukuthi mhlawumbe ngibona ngathi right kodwa ama efforts wami lawo awaboni nawo hayi asikisi mina ngithi phela ngisuke ngenza ngendlela right asikisi ke woza asikisi ke asikisi woza ke wena woza ke wena abusive wena cha abusive wena qha kodwa ungayiphindi nje lento yakho yenzile ungayiphindi no qha ungayiphindi no ahamba ufuna abafana ngikhona lalela ke cash kodwa mfethu nawe kumele uzame unginike isikhathi isikhathi kumele noma ngabe mfethu ungabuza ngisho ungabuza umkhulu wakho ubuza ubani ubuza umalume wakho ubuza ubani ubuza ukuthi umuntu wesifazane onganike isikhathi uyahlala
Mfowethu nami ngisuke ngizama. Wayiphatha yonke imali. Ngisuke ngizama njengendoda mfowethu ukuthi ngikwazi ukuthi abe right. Nalento yakho ukuthi unokuthi mina ngindoda yomZulu ukuthi mangithi yazama into enje uthi hayi mina ngindoda yomZulu nayo uyabona nje angali yebo umZulu siyazi kodwa nawe kumele uzame ukuthi sizame into ezinje izinto ama memories amasha sizame ukuexplore siyenze izinto ezifana bafika abantu ziveza kabi i-relationship yesingaphelele endlini kuphela ziveza kabi singamazulu bafu ayish ziveza kabi bafu singamazulu ngiyaxolisa ngiyaxolisa uzoshintsha mfowethu isikhathi ukuthi nje mama isikhathi uyamthanda akusisi isikhathi yazovusa more than akusisi isikhathi kuphela I feel like akusisi isikhathi kuphela okubalekile uma isister kakhuluma ngakho kubaleke kunayo yonke into yazini ukuthi umlalele yangizwa isikhathi yesi sibalekile but umlalele yabo umuntu umlalela because one thing about umuntu wesimame into abayifisayo edlulula yonke into ilento umlalele ukuthi ukhala ngani kwi relationship yini akayifisayo yini kube njani isikhathi ungamnika umuntu isikhathi kodwa ungamlaleli ngiyakubamba mlalele lokhu nje ukunumber 1 okubaleka kunayo yonke into ulalele izikhalo zezintombi yakho ukuthi ikhala ngani okay mama nika nje yabona ngithi mina if kumathiwa ngafundela lento ama relationship ukuthi mhlawumbe nginika abantu ama relationship advice bengizothi mina each and every month kwi relationship each and every relationship ekhona nje emhlabeni umuntu inyanga mayiphela angithi i1 2 date mhlawumbe o 31 akuhlale phansi sicheck mama sahamba kahle usase happy yini usajabulisa usase happy athi umuntu hayi ngisase happy wena baba usase happy yebo ngisase happy hayi angikho happy yini kwenze njani ubaba wenze lokhu nalokhu singakezame yini ukuthi sikushintshe uyangibamba even if nizokwazi ukucommunicate ningakwazi futhi ukuthi ni-communicate lento usuku nosuku ngoba wena mfethu usuku yabona usuku namhlanje usuku olukhulu usuku phela usuku lenza iviki lenza inyanga yenza ini unyaka wenza iminyaka so if you communicate every day and then uzama when I try by all means ukuthi every day you try be a good person kulomuntu othi uyamthanda vele kunjalo ngiyazama be a good person kumuntu othi njani uyamthanda every day baby ngiyazama uthi kumele uzame kakhulu ungaqala nkabi yami yasebenza apha yabo ubuye ukhathele ukusebenza futhi ningizwe bafowethu ngamazulu nana nenzani lapha emsebenzini niqubula izitini mfowethu yabona nje ukusebenza ngeinsimbi nje mfowethu uqubula izitsimbi mfowethu uqubula insimbi yashiselwa la yabo yonke le phela abuma ngosamuzwa ke emncane kanje mfowethu ungani phela abumuthi nje phela abumeza umjikelo kahle kodwa mangishayisa emsebenzini ngishayisa ngo5 yabona no but dog mlalele mfethu the minute uthi uyamthanda cause kanti yini uthanda egcini kosuku if ngeke silalelane what yini uthando kahle uthando is not about you uthando is about you guys no two uthando ke lolo akusilona uthando ukuthi wena manje ngoba uyasebenza kanzima ngoba uyamenza lento le shuthi ngumcansa noma yinini wena usho ufuna ukulala naye hayi awumthengi lo muntu niyathandana no bafethu ningagana amahagi bonke sikwazi ukubali ambani ke inkonzo mbhemkazi mama umphathe kahle ne mphathane kahle nihlale phansi nikhulume njengoba echazile nje ubafo la hlale phansi nibuza right yini usase right ishizo lo lisangena kahle ngafundisa akithi ngibiza ke ishizo yini uyazi ishizo lithi ngafika lapho ngoba bafowethu siyabonga lungile bafowethu hayi my sister mama ube grand ne askisi for ukhala ube right mama nakho ke about hamba kwezinto right mfowethu yenze into right mfowethu yeah umama ufake lezi ikhoma zebhamu lezi ngathi ku music video ngathi kunele movie akazi movie ka Jamie Foxx la behamba khona amahashi ngathi uzoyibhonqula kanje no hayi akunabuthaya Chris vusi before behambe futhi mfana abantu guys lento ngifuna ukuyiphinda futhi nizwe kahle usuku lenza iviki lenza inyanga yenza unyaka wenza umnyaka yazi ukuthi ke isho ukuthini lento nabafu isho ukuthi yonke into yenza osukwini ibalekile into oyenza osukwini from ngo6 ekseni uvuka to u6 ntambama uyolala is very important should you wanna stop smoking vele uyitshela uthandaza uthi ngicela ukuqeda lolu suku ngabhemanga ngicela ukuqeda lolu suku ngaphuzanga ngicela ukuqeda lolu suku ngingadelelanga umuntu ngicela ukuqeda lolu suku
ube uvuke wazi ukuthi mina kulolu suku leli ngifuna ukuliqeda kanjani, because usuku lenza iviki lenza inyanga yenza unyaka wenza iminyaka. Unendle uzwile ungenazi akazwanga. Chris